Siyanibingelela nonke. Namuhla sizokhuluma ngencwadi ikunjalo ke. Sizokhuluma ngesizinda sencwadi ikunjalo ke kanye nendikimba. Ngixolisa kakhulu ukuthi ngithathe isikhathi ukuthi ngiphendule. Okay, umbuzo omude lona lapho fanele uchaze isizinda sencwadi ikunjalo ke. Isizinda ngathi siyazi senziwe ngendawo, isimo senhlalo kanye nesikhathi. Indawo kule noveli ikunjalo ke iyathutha, chaza ukuthi ayenzeki endaweni eyodwa, indaba iyenzeka ezindaweni ezahlukahlukene. Yenzeka emzimkhulu lapho kwazalelwa khona uDumazile, wafunda khona amabanga aphansi. Iphinde yenzeke nasembumbulu lapho wakufunda khona uDumazile ezenzele high school. uDumazile akakwazanga ukuphothula umatikuletsheni ngenxa yokuthi wakhulelwa esafunda ezenzele, ekhuleliswa uthisha wakhe uMloyi. Iphinde yenzeke eAdams Mission lapho uDumazile aqala ukusebenza khona emzini kaSithole. Wayesebenza esitolo sikaSithole eAdams Mission. Wahamba eyosebenza lapho ngenxa yokuthi abazali bakhe bebamcelile ukuze azokwazi ukondla ingane yakhe uLerato. Ingane yakhe wayithola noMloyi uLerato. Le ndaba iphinde yenzeke futhi emafezini eMlazi lapho uDumazile wayehlala noSithole. uSithole wagcina amthengele umuzi emafezini eMlazi. Lapho emafezini eMlazi sithola ukuthi uDumazile wagcina esethandana noSithole, wasewuthola ingane uMtholephi gama lomntana kaDumazile wesibili. Iphinde yenzeke naseThekwini lapho uDumazile wayebona khona uMloyi eCity Hall. Kulapho uDumazile noMloyi uyise wengane yakhe yokuqala uLerato bahlangana khona eCity Hall eThekwini. Le ndaba iphinde yenzeke futhi eMid Ilovu kwaJilafohlo kubo kaMtalaselwa lapho kwakugane khona uDumazile. Wagcina engcwatshelwe khona. Indawo yokugcina lapho le ndaba yenzeka khona kuKwaNongoma, ilapho uDumazile wayelaliswe khona esibhedlela. uDumazile ngenkathi agula wayelaliswe esibhedlela kwaNongoma. Ngakho ke indawo yalencwadi, isizinda, indawo yalencwadi iyathutha. Incwadi ayenzeki endaweni eyodwa, yenzeka endaweni ezahlukahlukene njengoba sengichazile. Siqhubeke siyobheka inkathi. Le ndaba yenzeka enkathini yamanje. Kuningi okwenziwa abalingiswa abahlukene kule ndaba okufakazela ukuthi inkathi yamanje. Izinga lothisha abathandana nezingane zesikolo bazikhulelise lenyukile kulesi sikhathi samanje. Siyabona abantwana besikolo uthola ukuthi ukhuleliswe uthisha, lokho kufakazela ukuthi isikhathi samanje. Kule noveli sithola ukuthi uthisha uMloyi uthandana nomfundi uDumazile, wabese uyamkhulelisa. uDumazile waphoqeleka ukuba ahambe ezenzele high school. uDumazile wase eqosha ezenzele high school ngenxa yokuthi wakhulelwa. Abothisha bathi uzoba isibonelo esibi kanye nabanye abazali bathi uzoba isibonelo esibi kwabanye abantwana bamantombazana abafunda khona lapho ezenzele. Futhi ukufunda yize usunabantwana into esivame kakhulu kwabesifazana abaningi. Kule ndaba siyambona uDumazile wathola uLerato noMtholephi, kwayima eqhubeka ngesikole efundela ukuba umhlengikazi. Enkathini yakudala abantu bebathi uma sebethola abantwana bese bahlala phansi, kodwa manje usengazithola izingane uphinde uqhubeke nemfundo yakho. uDumazile wayenabo abantwana kodwa waphinde waqhubeka afundela ukuba umhlengikazi. Enkathini yamanje abantu besifazane bashayela izimoto. Sibona ngokuthi uDumazile naye wayenemoto. Ukubhebhetheka kwesandulela ngculazi kukhomba ukuthi inkathi yamanje. uDumazile wafekela uMtalaselwa lesifo futhi noSithole wafekela umkakhe uManzimande. Lesifo sengculazi sagcina sesibabulala. Kuveza ukuthi inkathi yamanje ngoba isifo
sengculazi siyababulala kakhulu kuleli lethu laseningizimu. Manje ke isikhathi samanje lapho leli gciwane selibhebhetheke khona selibulala abantu. Isimo senhlalo sibheka indlela abantu abahlelisane ngayo, isimo somnotho nje. Isimo senhlalo naso siyaguquguquka kule ndaba. Uyise kaDumazile wakhipha izinkomo zakhe ukuze uDumazile azokwazi ukuyofunda eMbumbulu. Kodwa uDumazile ubuye ekhaya esekhulelwe. Lokho bese kudala ingxabano phakathi kwabazali bakhe, phakathi kwabazali bakaDumazile uKheswa noMandovela, ngoba uKheswa wayengafuni ukuthi ingane yakhe uDumazile ihambe iyofunda eMbumbulu. uDumazile wase ethola umsebenzi esitolo sikaSithole eAdams Mission ukuze azokwazi ukondla ingane yakhe lekade. Isimo siyonakala futhi uma uDumazile sefike ekhaya sephethe enye ingane kaSithole uMtholephi, okuyingane yesibili asenayo engekho emshadweni. Ngenxa kaDumazile isimo senhlalo saguquka kwaSithole, esecaphukela unkosikazi wakhe uManzimande, esefuna nesehlukaniso phakathi kwabo. Bagcina ukuthi bahambe baye enkantolo, kanti enkantolo bazobayeluleka ukuthi kana bahlale phansi balungise izindaba zabo, bangathathi isehlukaniso. Isimo senhlalo leso kuveza ukuthi abalingiswa bebahlalisene kanjani. Ngiyathemba ukuthi kezwakala. uMtalaselwa Zuma naye udumaza abazali bakhe ngokushada uDumazile ebenezingane ezimbili afika nazo emshadweni. Abazali bakaMtalaselwa babathemba ukuthi indodana yabo izoshada intombi yakwaZungu asenengane nayo, kepha uMtalaselwa wakhetha ukulobola uDumazile. uDumazile ubhekana nenkinga ebukhweni, unuka noma usola uninazala ngokuthakatha ingane yakhe benomTalaselwa, ingane yabo okunguSanele. Kwamenza uDumazile ukuthi angabe asafuna ukwakha umuzi wakhe kwaJilafohlo eMid Ilovo kubo kaMtalaselwa. Isimo emzini kaMtalaselwa noDumazile saqala ukubonakala ngenkathi sokubuya oyise bezingane zikaDumazile, uMloyi kanye noSithole. Kwadala izingxabano, lokho uDumazile wagcina naye sekathole isibhaxo esivela umyeni wakhe uMtalaselwa. Yiso ke isizinda leso. Uchaza indawo lomdlalo noma le ndaba yenzeka ezindaweni ezahlukahlukene ngezichazile. Ubese ubheka inkathi yenzeka enkathini yamanje ngezinto esifakazelayo sizithole endaweni esengizichazile futhi ngaphambilini. Bese uphinde ubheka futhi nesimo senhlalo, indlela abalingiswa abahlalisene ngayo, indlela abalingiswa abaphilisana ngayo. Bese soqhubeka-ke ngichaze futhi isizinda. Cha, ngiyaxolisa, ngichaze indikimba okuwumongo wendaba, umqondo jikelele wendaba, ukuthi indaba lena imayelana nani, indaba yencwadi ikunjalo ke imayelana nani, umongo okuyindikimba yendaba. Uma sikhuluma ngendikimba yomdlalo sisuke sikhuluma ngomongo wendaba noma umqondo jikelele wendaba ukuthi imayelana nani. Indikimba yale ndaba ikunjalo ke isimo esixegayo noma ukungabi nesimilo. Isimo esixegayo noma ukungabi nesimilo yiyo indikimba yale ncwadi. Ngoba sesiyachaza ukuthi yingani sisi isimo esixegayo noma yingani sithi ukungabi nesimilo. Ngoba ukungabi nesimilo kukaDumazile kudale ukubhebhetheka kwegciwane leli isandulela ngculazi. uDumazile beyanganasi isimilo, ahamba alala, kwadala ukuthi isifo lesengculazi sibhebhetheke, abantu basithole. Lokho kudala ukuthi abantu abaningi kule ndaba bagcine sebeshonile ngenxa yesifo sengculazi. oMtalaselwa, umyeni kaDumazile, agcina ashade naye. uMthovovo kwakungunogada
owayegade isitolo sikaSithole uDumazile naye walala naye wasemsulela ngaleli gciwane leli. uSithole naye wagcina sekalala naye baze bathola ingane umthole. uSithole wase esulela unkosikazi wakhe uManzimande ngalesifo esiqhamuka kuDumazile, kanye naye uDumazile bagcina sebelele kwababandayo ngenxa yalesi sifo. uDumazile lesifo wasithola kuphi? Kumloyi uthisha loyana owayefundisa eZenzele High School. Ngakho ke le ndaba imayelana nokungabi nesimilo kaDumazile, ungazi ukuziphatha kahle kaDumazile, uhambulala kumbangela ukuthi athole legciwane lengculaza, kwambengela nokuthi ke aphinde athelele nabanye abantu laba bekayenza nabo ucansi. Ngiyathemba ukuthi kuyezwakele ngisichazileke isizinda okuyi-long question nayo indikimba okuyi-long question. Kule video elandelayo ngizochaza isakhiwo sale ncwadi ikunjalo-ke, ngoba isakhiwo sithanda ukubanzinyana angikacedi ukuyifunda. Akho-ke kule video elandelayo ngizonichazela ilokhuzana isakhiwo. And good luck on your exams, and mawukhona into ongayi-understand, feel free to just comment and then ngizobuyela kuwena. Okwamanje ke seningabe nilalela lana, nazi ukuthi isizinda sale ncwadi sime kanjani, nazi ukuthi indikimba yale ncwadi injani, and then kule video elandelayo ngizochaza isakhiwo. Yeah, all the best. Thank you.